bakwethu ayingcono lensizwa hayi udira wayekhona emhlabeni hayi wayekhona shembe hayi yiyo omunye umuntu lo buka nje bampintshele kanjani akasasho nje ukuthi nganizama ngokulayela umuntu ayengikudlo-ke mina kuphumela eceleni ngoba sengimdala nishuthe nje kahle akasalelanga umuntu wenkulunkulu afutaza ngefondishi inkonile umthatho wendaba nansi inkonile lapha phakathi kwey'ngane zonke iyabazala bonke labantu abalaphana futhi waze wathi impela ukuze ngingibonda ngiyimisele ngokunyakaza ngifakele esenta hayi siyambongela udira bakwethu indlela inde Yeah, utabashe phela ngasho ubona utabashe ayifoma ikota utabashe straight manje straight utabashe nje ngono utabashe ngoba sije nokudla utabashe oh vele usaboshe utabashe awubukhubeke nje